Yithina abantu ngelinye ilanga esilahle uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu akaze asilahle nangelilodwa ilanga. Ngicela uNkulunkulu unyazi lezulu bese ayangembatha abantwana benkosi. Ngikhuluma okufanele kuba ingcwele bakhe. Ngingabe umuntu mhlawumbe ozobona umsebenzi kaNkulunkulu omuhle kangaka nowasetshenzela kangaka. Kodwa indaba yami nokubonga ikakhulu abantwana benkosi, muhle umuntu obongayo. Ngoba mawungabongi unenkinga. Mhlawumbe uNkulunkulu angeke akwenzele izinto ezinkulu ngelinye ilanga ngoba awukwazi ukubonga. Amatalente neziphiwo Indaba enokubonga abantwana benkosi. Sibonga uthando osilibonile uNkulunkulu wethu unyazi lezulu. Uthando oluhlulayo. Uthando engabe selibabaza kakhulu. Kodwa singabantu ke siphila emhlabeni bantwana benkosi. Sinezinto zethu ezikhona nje enhlizweni zethu. Sinomona, sinamagqubu, sinayo yonke into. Kodwa besingathi namhlanje abantwana benkosi sithi inkosi siyabonga ngoba uyasithanda. Wakhona inkosi sinjalo. Umusa kaNkulunkulu uke wahambela nakithi. Sayibona sesifile entabeni engcwele iKhenana ibonkosi. Salihamba uhambo lukaNkulunkulu oluyingcwele. Sihamba noNkulunkulu phansi. Lithela izulu bantwana benkosi. Etshengisa uthando uNkulunkulu wethu. Bethi noma akagibele emotweni athi laba bantu bazokwenza njani. Sanetha naye uNkulunkulu. Leyabataza abantwana benkosi leluthando. Bengathi inkosi singazalwa kabusha kulonyaka. Amanikiniki na yonke into sikubeka eceleni sibuka uthando. Ngumuntu ke ozuza umusa naphambilini. Sihambile kakhulu nenkosi uThingo. Sihamba uhambo oluyingcwele elalibheke entabeni endala. Hayi maningi amaNazaretha kodwa ngesikhathi sonyazi lezulu ngathi angaphezulu kokwenza. Futhi unyazi lezulu lisakhuluma ulimi olodwa. Uthi bayeza bangaphezulu kwini. Besicela inkosi sinikeze inhliziyo zokwamukela. Uma sebefile phakathi kwethu engathi inkosi singabamukela ngezinhliziyo ezimhlophe. Sibacathuzise kahle abantwana benkosi, singabaxoshi esontweni. Ngiyanithemba ke kulomuzi wasenkulisa ibongosi. Angaze ngibonge
ukuthi ngiyiNazaretha namhlanje ilomuzi waseNkulisa. Ngibonga amaqhawe kaNkuluNkulu abantu abama ezizwini kaNkuluNkulu kunzima. Bakwazi ukubhekana namaqhinga kaSathane. Ukube iNkulisa engekho mhlawumbe lokukhulumayo ngaba akekho esontweni. Kuney'nsizwa ezaba nesibindi kakhulu lapha eNkulisa. Bengathi uNkulunkulu angayikhumbula zonke. Kuthi noma ngathiwa sekumnyama kanjani nokhokho bami bakhumbule ukuthi baguqe lapha nje kungenxa yazo lezi nsizwa. Gogo abanzima empilweni yami. Ngiyakhumbula ngangena khona lokumuzi. Lapho khona kwathiwa goqa isiqibu sakho uphuma uhambe. Ngabuza umbuzo owodwa bantwana benkosi. Ukuthi konje bafunda umthandazo weSabatha uyaphazanyiswa nomthandazo weSabatha na? Wathi waphuma. Ngase ngigoqe isiqibu sami ngaphuma. Kodwa lezi nsizwa zakhuluma ngelilanga zathi uma ungezi etempeleni impizo sehlula. Bathi le mpi inkulu kakhulu bantwana benkosi. Shemba zabakhumbule. Bengathi abangasebenzi kulezi insizwa ezamela ukungcwele kangaka. Bengathi inkosi namhlanje ngababheka inkosi bathandi. Ngoba inkosi namhlanje sikwazi ukukhonza kungenxa yazo. Uzaqalekisa zakukhisha amagama wathi uNkulunkulu angizibeki lezi ziqalekisa kubona. Ezinye bazawathoza zoxosha amaphepha ebox. Sikhuluma ngothando lwaNkulunkulu. Uthi umphathi wami lapha mayihlabelela. Kunevesi lapha yana. Engithema ngililalela ngathi awunalo leli vesi. Wachitha icebo labacibi bakhe. Ngokuba umsa wakhe uhlezi phakade. Bakhona abantu babebasesontweni badalwa inkosi. Bakhanda amacebo amabi. Kodwa uNkulunkulu wayeyibonile lento ngoba washo ukuthi wachitha icebo labacibi babo ngoba umsa wakhe uhlezi phakade. Ingakho namhlanje sikwazi ukukhonza. Ngoba iminingi imimoya emhlabeni elwa noShembe. Ngoba leli bandla lamaNazaretha uba khona kwalo ukwenza isizwe sibe nesisekelo. Ngoba ukwanda kwamaNazaretha kwanda kwesizwe singaphuza utshwala. Ukwanda kwamaNazaretha kwanda kwesizwe singawubhemi ugwayi. Ziningi izinto uthi mawusibheka ukuthi kube ibandla lamaNazaretha likho kuba bamkhulu akazange likhanye libandla ngabe kunjani South Africa. Likhona ilibandla elinamadoda angaka. Ngoba amanye amadoda njengamanje aseyibhuti naphuza utshwala. Kodwa munye kuphela okwaziyo ukubamba unyazi lezulu. Akade bekhona entabeni babonile sabhekana ngathi nisebancane bayeza bangaphezulu. Uthi inkosi kazi kuyokwenzakalani. Kazi ngalesikhathi beza laba bangaphezulu kwethu thina sobe sikuphi. Mhlawumbe namasobe singamaphandle ngamasango esonto noma sobe sikuphi. Kodwa ke ngikholelwa entweni eyodwa ngesinye isikhathi ukuthi uma wakwazile ukunqoba izolo namhlanje uzonqoba. Ngoba impi mayihlulile izolo namhlanje izokwehlula. Kufana nento mawuzolala bese uyayibona ebusuku. Noma isitha sakho bese uyasibona isinqobo ebusuku. Usuke usunqobile ngesiphinde sikwenze lutho. Lolu thando webantwana benkosi uNkulunkulu alitshala kumuntu. Umuntu nomuntu alitshala luthando. Akukona ukwazi kwethu nokuhlakanipha kwethu nokuqonda kwethu ukuthanda uNkulunkulu. Ngilibonile uthando kule thempeli. Angazi ukuthi abantu abanjengani babonga kanjani. Uthando enalitshengisa ngeinsuku kunzima. Kukhona abanye abantu ngesinye isikhathi umuntu bayisemzimeni bese bemshiya. Bethu uzoyibona kodwa naba nothando. Nakwazi ukubona, nakwazi ukuhlukanisa ngoba khona into efike ibe inkinga emhlabeni badalwa inkosi. Asikwazi ukuhlukanisa izwi likaLucifer nezwi likaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wahambela kule ndawo kulelizwe.
wawazi uNkulunkulu ukuhlukanisa uSathane noNkulunkulu. Ngoba yonke lento eyikhandwa kwakukhandwa amaqhinga kaSathane. Yayijule kakhulu inkulumo abantwana benkosi. Kwenzeka zonke lezi zinto ngoba kwakujuliwe kakhulu. Amaqhinga ayenziwe ebusuku namaceba ayeqhawe ebusuku. Ukuthi ngempela sizoyenza njani lento? Ukuze lento kugcine kungeyithu. Noma kugcina kwenzeka intando yethu. Unkosi uNkulunkulu wakhumbula amaqhawe akuleli thempeli. Amkhumbule kakhulu umshumayeli uthwala la ekhona. Amngenise ekhaya ezulwini. Unamazwi akawakhuluma ngelinye ilanga. Angeke sihlale singakhulumi ngakho bantwana benkosi. Ngoba kuzosiza sikwazi ukuqina ngoba umuntu okhohlwayo. Ngoba isitha noma uSathane akagive up. Akalahli nangelodi la ngithemba uSathane. Uhlala thatha inzobuya. Kodwa ngiyophinde ngingene phakathi kwawo ngibaqhathe. Sicela uNkulunkulu anqabe nathi. Sihlala sikhumbule ukuthi thina siyahlushakelwa. Thina lapha kuleli zwe uNazaretha bethu akufana kwamanye amazwe. Thina sawasuka ukuhluphekela indoda isonge ihamba ngebhayisikili. Isuka emzini wasekuphakama izotshala uNazaretha eNewcastle. Manje kuba inkinga masusuka wena emazweni akini. Ufika lapha kuNazaretha waseNewcastle bese ufuna ukubenza kube intando yakho. Ngoba ubazi ubuhlungu bale ndoda iza ngebhayisikili lapha itshala uNazaretha lapha eNewcastle. Sayibona thina. Sambona thina umfundisi Madlala wasibeka izandla ekhanda. Sabusiswa nguye. Wathi noma sekunzima ngeinsuku zakhe zokuhamba emhlabeni esegula sebambekile wathi wakwazi ukuhamba Madlala awunasibaya wena. Kodwa ke kwasekudingakala ukuthi amaNazaretha awakhanda. AmaNazaretha ayewashumayeza ngoba washumayela iminyaka lapha ezweni lakithi. Kukhona umama kuphela insizwa yengekho. Waza wathola umfundisi uKhumalo. Wakathe kuyele enkosini langa wathi baba sekukhona umfana sengimthole wathi sekulungile Madlala eNewcastle. Iminyaka abantwana benkosi. Akakaze umfundisi Madlala akwazi ukuhlala nomndeni wakhe. Njengoba thina sihlala naye. Wayegijimela izwi akhupha Nazaretha. Ingakho egcine ngeinsuku zakhe zokugcina wathi wacela amaNazaretha amabandla amlekelele kuthengwa inkomo embili ukuze azokwazi ukuphuma umphefumulo ekhaya esulwini. Manje umuntu ongayazi leyo ndaba noma uyizwayo ongenawo umuzwa wento. Kulula nje ukuthi ayihliphise nje kalula. Ngoba kanayo imizwa yakhona. Ngakhuluma le ndaba ngelinye ilanga sasikhona lapha kulomusi. Ngathi khona umama eBhayibhelini. Bathola abantwana kanye labo mama. Omunye wayeselala phezulu kwakhe umntwana. Wayeseyathula, wayesehamba emhlabeni. Wayesebona umntwana wakhe uthulile. Wayesemthatha lo mntwana. Wambeka kulo, wasethatha lo philayo kwaba wakhe. Uma iphaphama lo uyabuza. Hawu. Ngoba la kusiyena umntanami lono wakho, athi lono wami. Lono othulile yakasena mama. Wasekufika la isikhathi lapho khona ekufuneka kuyo ejajini elalikhona uSolomon ngaleso sikhathi. Yathi mayifika lenkosi yayisibuza athi wakho lo mntwana wathi nalo wakho, wathi wakho lo mntwana lapho wakho. Wathi pholo ofileyo kabani? Nalona wathi akusiwona wami nalo akusiwona wami. Le nkosi yayiphiwe ukuhlakanipha. Lo kuhlakanipha ufuna sicele uNkulunkulu ngoba amaqhinga kaSathane abantwana benkosi awapheli. Ongenzeka nje namhlanje kusaqanda ucela ukuthi awungena kanjani inkosi asiyidunge futhi. Ngoba siyayibona iyanda kakhulu. Into enoNkulunkulu abantwana benkosi ngesikhathi uyicindezela noma ngesikhathi uyithuka uyayilula. Ngoba isuka inoNkulunkulu. Into engenaNkulunkulu kayihandi. Into engathuka futhi kayihandi. Ngesikhathi basho bathi ayikho indaba yenu. Ingalesikhathi uNkulunkulu esebenza kakhulu esemsebenzini.
Ingakho nje lemuzwa nje kangaka. Kodwa kufanele ungakhohlwa abantwana benkosi. Ukuthi uSathane akalahli ithemba. Okungenzeka ngangena futhi phakathi kwenu kuthiwa nembona uSifanibani usefuna ukuthi. Noma uSifanibani usefuna ukugudluza uMshumayeli. Vele kudala sambona uSifanibani. Kusuka iloyo moya abantwana benkosi. Ake nifane noMshumayeli uthwala ngelinye ilanga. Wathi kumhlophe la inkulisa ndaba izitha. Bathi noma bethi wathi kumhlophe la inkulisa yonke into imhlophe kuthe qwa. Akunakucala akunalutho. Futhi la inkulisa ngeke yenzeke intando yomuntu. Ayizange ziyenzeke bafuthu. Phose ngahlala kanjani singakhulumi ngomuntu wakhuluma amazwi amakhulu kangaka. Namhlanje siyawabona phambi kwethu. Ukuthi ngempela la inkulisa kumhlophe bafuthu akanibheka nje ubuhle mngaka la ekhaya. Bonke abantu baphansi komthunzi. Akukhetha bala lamuntu, bonke abantu bayathanda. Ithi incwadi yeSamuel wathi bayehlala esihlalweni wathi konke ngikwenza kube musha. Uthema uhlala sizwa yakithi kaBhungane. Wathi namhlanje wonke umuntu ngifuna ngene phansi kwesheda. Bese nabayingcwele base bewuzwa lo muzwa. Wothi nangu manje useyakhuluma esimkhethileyo. Bengathi bandla likaNkulunkulu bengamphatha kahle. Unomoya phansi ngiyamaza wakithi. Kodwa iqiniso iyazwana nalamanga akazwana nawo. Kinga yakhe nje ileyo nje iqiniso. Hayi iqiniso nalo mfowethu. Yabona nje into ebheka eceleni akazwani naye. Kodwa mangazwani iqiniso vele uzomkhomba. Ngoba nakwazi sakwazi ukukhomba uthengo lokusazana. Sakwazi ukudlala ngomusa. Ibe ngathi abantu besenkulumo sabeni ngambiyela nje. Nimbiyele nje ngale yonke indlela. Uthi umbangela mabizela ngelinye ilanga. Abamazi le umuntu uthi mdala kangakanani. Ngithi mina ngani hayi mdala le muntu. Akuyona ingahane leya. Ayi ngambuka mabizela ngithi phela mina wakithi ngathi amabizela kayi. Useyaphupha ke manje umvangeli. Namhlanje ngiyakubona. Okwakushiwo. Kodwa indawo yami lapha yana kulamato bangengane imbili. Yayisithi inkosi ngoba lo mntwana yamphika, nalabo bayamphika nalabo nawe uyamphika. Landani inkemba yami lapha endlini. Ngoba lo mntwana ngimhlonise phakathi. Ngoba le nkulisa neyibanga, ngona ngihlonise phakathi. Ngoba ngiyabona inkinga yenu ibanga lenkulisa. Angihlonise phakathi, nawe uthatha ucezu, nawe uthatha ucezu. Wathi umuntu engasiyona yakhe inkulisa, ongenawo umuzwa wenkulisa, wathi ayihlonise phakathi. Bathi abanomuzwa wasenkulisa, unokubihlone phakathi inkulisa, sofana inkulisa. Wathi uNkulunkulu akasekho inkulisa namhlanje, uNkulunkulu uhambile, nokuphakama kwasala. Phama singakhuluma amaqiniso ke kanjani namhlanje, ngifuna sikhuluma amaqiniso. Ukuze sizokwazi ukuphumelela, ukuze sizogada ngoba isitha asilahli ithemba. Uma sizobibiyela sibibiyele sizoba nenkinga kusasa. Funeka sazi ukuthi sicoshiwe vele ngaso sonke isikhathi. Bahlabelela insizwe zozikhona zathi amaqhawe kaThixo ayikhethela. Sebetsheliwe kwathwala lelani nina nokuphakama kwaphela nenkulisa iphele. Wathwala endlela ngoba iholo lomphakathi. Kosuze sikhumbule. Kodwa wakhohlwa ukulibala ukuthi ngelinye ilanga lapha kulomuzi khona indaba eyafika la kulomuzi. Nangaleso sikhathi bengathanda le ndaba ifike kulomuzi. Ningakhohlwa bafuthu. Jayisho njalo inkosi yasephakameni. Uthi ngakhohlwa nafika kanjani ephakameni. Ningakhohlwa. Ushambe mayefika endaweni efika ehlala ushambe yasalela. Noma ngaphela iminyaka emingakanani ushambe yasalela manje. La kuleli ndawo la lenkulisa ushambe wasalela uyohlala khona noma ngaphela iminyaka emingakho uyohlala khona. Ngeke uze kushintshe lokho.
lapha eLivingston eFelu wafika babamkhulu afukahlala lapha esihlahleni lapha kuleyo ndawo kazi uze kwakheka lesasihlahla sikaze sibune namhlanje ngoba wafika babamkhulu afukahlala khona angazi ngoba mayefika uNkulunkulu lapha sesimuse kabili stadium sathi akahlala estadium uNkulunkulu la kulelizwe somlandani ne stadium Shembe kungasiza Nkosi yamakhosi siphe inhliziyo yokukholwa nokubekezela senze Nkosi sikwazi ukuhlonisa ukuhle nokubi ngezikhathi zonke bese Nkosi siyakwethemba Thixo izini nomhlaba usikhumbulele Nkosi amaqhawe ebesinawo izolo engathi lo moya wawo Nkosi omuhle ungavunguza kwethu enhlizweni zethu bangalahlwa izulwini ngathi sithi masikhuluma ngabo bese bayajabula bathi nawo umsebenzi wakho wenzile emhlabeni ngoba umuntu ekhaya ungena ngemisebenzi yakhe yonke into emhlabeni mawuyenza uzenzela wena uma unenzondo umzondo umuntu engenzele lutho uzenzela wena uma unomona uyimonozela wena ngoba umona asikho isitha esiyinkinga emhlabeni njengomona asikho isono esinzima emhlabeni njengomona futhi umona inkinga yawo kawulapheki ngithi ngesinye isikhathi ngoba akekho umuntu ongenawo umona yabona masibona nje ukuthi hayi lo mona wathi usungaphezulu vele uhlabelele noma ugijima ukhamanzi uzogwinya kabuhlungu ngoba ngesinye isikhathi umona ngendlela ohamba indemende ngawo umona ngesinye isikhathi udlela umuntu kanti ubhizi yakukhulekela uthi Nkosi khumbula usibanibani emthandazweni wakhe wena sibanibani ngaso sikhathi umdlela umona bese athi uNkulunkulu angeke azaphumelele lo ngoba udlela umntana umona ngizocela abantwana beNkosi ivesi elilodwa lapha ya ehlabalelweni 234 uma ngaphosisi cishe uverse 4 bese ngibuyisela kumshumeli weNkosi amen noma nje ngiqalela nje kulokuqala bese igxuma ke eya ku 234 wena ufanele ubonge yebo ngiyabonga nami wena ufanele ukubonga ngiyabonga nami ngizobonga abantwana beNkosi ngizobonga uthando enalitshengisa lona udumo lungolwami udumo lungokaNkulunkulu hayi ngoba ngikhuluma kanje ngifuna ukuduma ngoba udumo lukaShembe kuphela unyazi lezulu yebo emhlabeni wonke yebo makwamukeleke Nkosi kuwe makwamukeleke Nkosi kuwe nawe umthandazo akunikeza wona ke namhlanje uma ubuza kuthiwa esontweni kuthiweni bese usho leli verse makwamukeleke kuwe Nkosi ukuthandaza kwami ukuqala ngiyabonga okokuqala nje nginakho uyiqala phansi mntana sekhaya ngoba usukade umbhobho bezozokahla bayi makwamukeleke Nkosi kuwe makwamukeleke Nkosi kuwe ukuthandaza kwami ngoba sizothandaza manje ukuqala ngiyabonga okokuqala nje Nkosi ngiyabonga inhlanhla nawo umusa Nkosi kusise ba ngibonga inhlanhla ngibonga umusa okuthandwa uNkulunkulu noma nginezolo noma ngihlupheka noma nginjalo kodwa uNkulunkulu uyangithanda nawe uthathe lo mthandazo Inkosi kusenikuzwini